أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام فاجتنبوه. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Onina enikholwayo. Ngempela utshwala negambling. Utshwala negambling. Walla uthini usifastanibu. Hambelani kude nalezo zinto lezo. Hambela kude notshwala, hambela kude negambling. Allah says, Ithmun kabir is the greatest sin. Isono esikhulu leso. Khabith, udot. Isono esikhulu leso. Hambela kude nalezo zinto lezo, kusho Allah. Lalela-ke. Niyoze ningikhole uma nginitshela ukuthi uJehova akuyena uNkulunkulu. uJehova akuyena umvelinqangi. uJehova akuyena umdali wezinto zonke. Kodwa la eBhayibhelini bayishintshile benza sengathi uJehova yilo mdali lo esimkhonzayo. Niyoze ningikhole uma nginitshela. Last nganibonisa iverse ethi uJehova wayephuma intuthu emakhaleni ephuma umlilo emlonyeni wagibela phezulu kwengilosi wandiza ngengilosi uJehova. Lo mina engimkhonzayo wengamele yonke into akayenzi yonke lemsangano leyenziwa uJehova. Lo mina engimkhonzayo yonke into thumma stawa ala al-arsh wengamele yonke into ingaphansi kwakhe, yonke into ingaphansi kwakhe. Uyena umengameli wayo yonke into. Ngisihlalo sakhe sobukhosi usengamele. Lo mina engimkhonzayo. Kodwa uJehova lalela. Bengingafuni ukubonisa abantu le verse. Kodwa idakwa ziyangifosta ukuthi hayi man indaba ezitha. Sibonise le verse leli. Ngoba nalapha kwaGabula Church bayala ukusibonisa le verse leli. Kodwa wena uthe uyalazi sibonise. Ngoba umdali uthi utshwala abufuneki. Ngifuna ukunibonisa ukuthi ngempela uJehova kuyena umdali. Yinto nje isilwane nje abayikhandele sona amaRoma baletha la kithi bathi uJehova uNkulunkulu. Nawe ke wena othi uJehova namhlanje ngifuna wazi ukuthi lo Jehova lo uthi uyamkhonza ukhonza uNkulunkulu ovumelana nezidakwa, ovumelana notshwala. Akusho mina, thathe lakho na ulifunde. Jeremiah 25 verse 27. Ngifuna ulalelisise kahle. Jeremiah 25 verse 27. Uyakusho kubo ukuthi usho kanje uJehova Sibaothi. Kusho bani? Kusho uJehova. Hayi uAllah. Hayi umvelinqangi. Hayi ungikhona. Hayi umqalisi nomphelelisi uAlpha noOmega. Kodwa kusho bani? uJehova. Yena kanye lo wayebhema ephuma intuthu ngamakhala ephuma umlilo ngomlomo egibela phezulu kwengilosi. Kusho yena ke la. Lalela ukuthi uthini. Phuzani nidakwe nihlanze niwe ningabe nisasukuma ngenxa yenkemba engiyakuyithuma phakathi kwenu. Yezwa? Kuthi hayi phuza uyidelise uJehova usho njalo. Noze ningikhole mangathi uJehova is not Allah. uJehova akuyena umdali, uJehova akuyena uNkulunkulu. Akekho uNkulunkulu umdali wezinto zonke, uNkulunkulu onothando ongathi ebona ukuthi umhlaba utshwala bumoshe kanje emhlabeni bese encourage abantu atshela abantu ukuthi abaphuze badakwe bahlanze bawe bangaye basasukuma bangasasukumeki. Angeke umdali wezinto zonke akwenze lokho. Athi singaphuza utshwala aqede ajike futhi yena athi asiphuze. Hey! Nongibuza nengiphalolimi. uJehova akuyena umenzi wezinto zonke.
uJehova yilesilwane lesi esakhandwa amaRoma lesi senza yonke lemgilingwane engikutshela ngayo la. Qhubeka ke wena okhonza uJehova umkhonzi. Ngiyabonga.